Lento engapha uyayivula. Uma uvula lento uvula lento engapha. Let's start up. Lempande le lana uvula loluphondo ebusuku ngo-12 ebusuku. 12 ebusuku uvula luphondo lolu. Uma uqeda ukuvula luphondo lolu, ngifuna ngizwe kahle. Lolu phondo uyalivula. Mamele, uyalivula lolu phondo. Walibula. Uma uqeda ukulivula, ulithume ukuthi ufuna lokulandela imali. Mamele, le ndoda lehlala ngala uyayithuma by 12 midnight. Uyithume ukuthi ufuna iyokulandela imali. Ilandele imali izifake kuphi ikwenzele ini la. Uyayibiza le ndoda omabiza sisabele shingishang zomoya khehla lamakhehla. Uyibize. Uyibiza uyitshela inkinga zakho. Makuthi khala. Uma le ndoda le ikufakela imali encane, uyakhala. Ufune more. Uyakhala khehla. Uyakhala. Ufune more. Uma le ndoda ifaka imali encane, you demand more money. Uma le ndoda ifaka imali engekho, you demand more money. You demand more money. Uma le ndoda ifaka imali ongayithandi noma imali ongayizwanga kahle noma imali ongayijabuleli, you demand more money. You demand more money. You demand more money. Ukuthi ngineyikweleti. Umqamba igama wena. Umqamba igama. Mina wami igama lakhe ma 60,000. Ma 60,000 owami. Nanoma ngathi uyabheka la ngibhale R60K la angazi uyabona. Ma 60,000 lo wami. Umqamba igama uthi ngiyaqela ma 60,000. Ngiyaqela makuthiwa uyahluleka. Ngifakele nje 60 ngosuku. 60 nje ngosuku. Uyamtshela lo muntu wakho ngala. Lo muntu lo umuntu wakini wamadlozi akini. Lo muntu ngala umuntu wakini oyosenjiswa wena. Sithebula idlozi lakini lingene la 3 gazi lakho. Sithebula idlozi lakini le ndoda le ihlangana iqhumana nawe ikhuluma nawe. Thebula idlozi lakho likusebenze likudonsela imali. Lolu phondo lemali eshesha libiza nje imali engange 8,000 rand. 8,000 rand. 8,000 rand phela. Alibizi imali edlula leyo, aliyehli, it is just 8,000 rand. Ngisalibambe lapho. Liyo lizonyuka. Senginikeza abantu around December bawungaki 18 lolu phondo. 18. Around 18, 17, 18. Sengizwe ama good results. Nawe thatho lwakho ulisebenzise. Uthume le ndoda uyitshela ukuthi ufuna imali, ufuna ini. Izokwenzela, izokusebenzela, into zakho zizokwenzeka. Inyanga yompedi khehla lamakhehla all the way from Johannesburg. 180 ENM Road, Mondio, ilangi khona. Ngibe nendawo endaweni yase Rustenburg. Rustenburg irithengi sikhona. Office number 146, President Mbeki Drive, Unit 5, Fashion Walk Buildings. Ilangi sebenzela khona. Ngenza imisebenzi yethongo yokuvula impilo zabantu. Thola uphondo lemali esheshayo. Uphondo lemali esheshayo. Ngemali engange 8,000 rand. Sifone namhlanje uzosithola. Siyathokoza. Makhosi.